ngiyayikhetha inkosi enkulu yasebuhleni bamaNazaretha uNyazi lwezulu. Siyabonga amaNazaretha ayingcwele. Usuku lweSabatha namhlanje silitholile. Sibonge uNkosana uNtombela usifundele kahle. Bengithi sizothi uchitha isikhashanyana. Bengithi ufuzo luzoba khona. Bengithi sazoke sithi uguqa impela. Ngithi mhlawumbe uzosho ethi wena ke ndodakazi. Yahamba nje ngeleni ebesingayilindele. Siyabonga amaNazaretha. Usuku lweSabatha silithola namhlanje ngesikhathi esikhulu senkonzo yentsha esihlangene ngayo la enkonzweni lapho khona uNkulunkulu wethu oUnyazi lwezulu ebuthise elinda ntonga. Inkosi yethu lapha ekhona njengoba ngifikelwa elesihlabelelo esithi uyabizwa Solomon. Ngiyabuka ngokuzwa umlando ukuthi umqalo wendlela ngaphambilini wathi mayefika kulelizwe inkosi uSolomon iyahamba yaze ayofika kuyena. Yathi mayifika yayifuna ukubona lo muntu oguqelwayo okuthiwa uNkulunkulu ofikile ezweni lakithi. Waba nenhlanhla ke inkosi uSolomon yakwazi ukumbona uNkulunkulu engumqalo wendlela. Kodwa ngoba kwakuseyileso sikhathi ngaleso sikhathi wabe esebekumaka okwakufana nakho ukuthi ukhetha inkosi ngaleza ikhathi zokukholwa kwakusenzima kakhulu. Kodwa ngisho ngithi inkosi uSolomon yayikhetha inkosi ngoba yakwazi ukuthi ikhethe umntwana kamqalo wendlela. Amen. Manje sekuyisikhathi lapho khona esebuya isibili ukubombela isitimela samaMpondo. Siyazizwa indaba ukuthi unomsebenzi wakhe wesibili asewenza manje eyinkosi uNyazi lwezulu. Siyabikelwa ukuthi unomsebenzi ozowenza wokubhabhadisa isilo. Okusho ukuthi uShembe uNyazi lwezulu makuthiwa uwumqalo wendlela kuyafakazeleka lokho. Ziningi izinto esesizibonile ezenza esibona ukuthi hawu ngaphambilini mawulalela emlandweni kuthiwa umqalo wendlela wayehamba kanje wayenza kanje. Ngeke ngisho ke ukuthi uNyazi lwezulu lo umqalo wendlela bese ngishiya ukuthi luyilanga lamalanga, ngishiya ukuthi luyinyanga yezulu, ngishiya ukuthi luyuthingo lwenkosazana. Ngizoke ngikhulume uma ngithi uShembe uNyazi lwezulu luwumqalo wendlela, ngingasho futhi ngithi luwuthingo lwenkosazana. Ubufakazi kunensizwa yakaGoba. Ngicabanga ukuthi uNzama uyalwazi lolu daba lwalensizwa. Kunensizwa yakaGoba eyayisebenza esibhedlela. Ngicabanga ukuthi wayesebenzele epharmacy. Lensizwa le yathi mayivakashile isixoxela indaba ithi yayisebenza esibhedlela ihlushwa iNdiya kakhulu. Ithi iNdiya limhluphe iNdiya emsebenzini icaca ukuthi lifuna ukumxoshisa ke manje. Wathi cha ngeke etshelo zakabo, wathi cha mina sengizohamba manje ngiyobika enkosini uthingo lwamakhosazana. Uyangivumela uNzama angayiqedela le ndaba. Manje ngangikholwa ngathatha le mic ngiyibuyisele kuNzama ayiqedele le ndaba. Ithi lensizwa yaGoba ihamba ifika ibikele inkosi uthingo lwenkosazane. Lifika ithi mayibika ithi inkosi uthingo lwenkosazane, hawu iNdiya lenza into embi kanje. Athi hayi khuleka lihlanye bese liphuma ngesaba. Uthi hayi yajabula gijime afike
esibhedlela afika abatshelo zabo ukuthi hayi khululekani inkosi uthingo lwenkosazana ithe lo uzohlanya hlanya aphume ngesango. Hayi indiya liqhubeke nento yalo. Liqhubeke nento yalo. Lithi maliqhubeka nento yalo hayi kucaca ukuthi ziyaqhubeka inyanga hayi. Engathi ayikenzeki lento aphinde abuyele futhi abe nenhlanhla ayithola inkosi uthingo. Afika libike leli ndiya athi ithi inkosi uthingo. Oh kunento enjalo. Asho athi yebo sebethi hayi khululeka. Lelo ndiya lelo liyohlanya hlanye bese liphuma ngesango. Ha hayi wayehaza ebuyela esibhedlela wathi hayi ithe inkosi uthingo uzohlanya hlanye aphume ngesango. Ay indiya laqhubeka nento yalo ejwayelekile. Lithe maliqhubeka nento yalo ejwayelekile inkosi uthingo yayisishintsha ibhantshi. Lisekhona leli ndiya. Oh ndeza uthwani ke basho noza babe esibhedlela bathi hawu sekuzeke kwenzeka isimo esinje ungabe uPravesh ungabe uRajesh esekhona ake sithi uRajesh ngoba asimazi ukwakubanza uPravesh sizothi uPravesh uPravesh usekhona hayi ihlala inkosi unyazi lwezulu esihlalweni lusekhona lolu sizi lwensizwa kaGoba ayiyahlupheka impela ithi mayisihlelo esihlalweni inkosi unyazi lwezulu ebese esuka uGoba athi yonikela wabe nenhlanhla afika enkosini unyazi lwezulu afika libike lolu daba lolelindini uthi unyazi lwezulu wathi hawu lisekhona lelo ndiya uthi waqala wabuka manje unyazi lwezulu wathi lisekhona lelo ndiya wathi yebo nkosi sisekhona wathi hayi khululeka liyohlanya hlanye bese liphuma ngesango awu uyagcwala incwadi yathi mfi wafika esegiya wathi hayi khululekani lo uyohlanya hlanya aphume ngesango miyekeni noma ngahlala isikhathi esingakanani la bese lihlala ke indiya kwathi nje emakhathaleni lithi kwakufanele ngazi submit ini izinto koma director kanjalo abaphathi we department latholakala licruiser la koBhalito kanti ikhulu zinomhlangano kwahlangana amacala abamaningi laseliyachithwa indiya la bese lichithwa lensizwe yaqhubeka nokusebenza yasho yathi uShembe unyazi lwezulu uthingo lwamakhosazana ngingasho futhi ngithi uShembe unyazi lwezulu luyinyanga yezulu ukuthi sibaningi mhlambe ngingasho indatshana encane engaka umvangela usitholo wasonyazini uthi bekuthi inkosi inyanga yezulu mayifika lapha yana ibiyifike ihambe ngasenhla idlula ithempeli mayifika ngale ebese kuba necircle inyane eyakhile ifika ishaya icycle bese iyangena ingene endlini yayo uthi nenkosi uthingo lwenkosazana ngesikhathi sayo nayo yafika izinto efanayo wayesebona kusho ukuthi umthetho wakaShembe ukuthi uShembe mayefika la uzoshaya icycle uthatha hayi ngizolitshela unyazi lwezulu malifika nje ngizobe sengiyalitshela hayi baba awuqale ngale ngabiseke uthi umvangeli usithole yathi fika inkosi mawuqhamuka ke uqhamuka ngenhla onyazini uphume ngenhla kwethempeli uthe sa direct abantu sukani nangu baba sukani nangu baba uvula abantu kanti ubaba akasezi ngala usephume ngezansi wehla wathi unyazi lwezulu lothi malehla lezansi manje uyaphenduka hawu nangu baba ethu uyatathabula ushona ngale
uthi yakhwebha njalo imoto yakhwebha njalo imoto uthi ucabanga ukuthi izothi bese iyadlula iyaphezulu uthi bisihamba imoto ifike nayo futhi ifike ishaya isekle njengoba kwakwenza inkosi inyanga yezulu nenkosi uThingo lenkosazana uthi wayikhetha kabusha futhi inkosi wabona ukuthi munye ushembe ngeke ngiqhubeke ngithi ngizothi unyazi lwezulu luyinkosi luamakhosi wonke kanjani sizoshiyela abanye abafowethu basinike amazwi bengithi ake ngifakaze nje kungabi kuningi engizokukhuluma ukuyala ngoba sengiyale kakhulu emathempelini kufanele ngifakaze nami engikwaziyo ngoNkulunkulu kodwa nje njengoba sesihamba siya kuJuly sinxusa intshu ukuthi iphathe kahle amakhosazane enze okufanele enze okwafanele ahambe ayemkhosini wawo afanelekile umuntu osuke kade umntwana ekhulela kuleli bandla mhlambe ngizokudlulisa kubazali ngoba bakhona abazali asebengangathi nabanye abayizingane kunathi sicela nenze isiqiniseko ukuthi izingane niyazinikelela izibani zikhule nje kahle zinikelelwe ibani ingathi ingane mayisino 18 izihambe iyongoye iyofunda ningayikhethisile inkosi kufanele ukuthi ingane mayisineminyaka eyivumayo ukuthi ikhethe inkosi ikhethe inkosi ihambe yobhabhadiswa ebese ithola ibhuku layo ke elifanele ithole nemithetho ngoba ingane ungathola ingane yenkosazane iyakhula iyazi ukuthi nje izalelwe la yona izalelwe la ubona ingane iyaphuma nje isiyenze ezinye izinto kanti kukhona lapho la umzali eshodise khona ngokunjalo nasenhlanhluthini kufanele kube into efanayo ukuze sithi noma sikholwa singakhulumi ngokuthi kwanabasho kuyahlonishwa kwanabasho kwenziwani kodwa singasho ukuthi indlela zomkhululi wethu ezizosenza ukuthi sikhule sibe abantwana abazoba abazali futhi abazohamba ngendlela okuyiyona singazeqi lezi igaba ngoba kutholakala ingane isiyenye into isiyabhema lapha la ibhema khona kanti kukhona isigaba eseqile ngizocela ukwehlela ngezansi ngidedele abafowethu inkosi kusisene kuzwile